Hayi nasi ke inkosi yomaskandi bonke laba abahlala beyibeka yazi baqaba manga nasi ke inkosi yomaskandi bafana bakithi hayi up Patrick up so Siyabingelela phinde sikwamukele kweSimanzonzo channel yakho esiZulu ekulethela indaba zamaskandi ehamba phambili futhi efika ngesikhathi. Namhlanje indaba uyilethelwa umfo wamahlobo eCrush Media phansi kwanongoma. Indaba zokuqala enguphathele zona ezokuthi sekusuke eHlomo ey'nkundleni zokuxhumana emva kokuthi kuvela indoda ebiza ngoPatrick Mfwethu igama lakhe langempela uZwelandile Ngubane. Le ndoda lena icula ingoma ethi wePatrick Mfwethu. Abantu abaningi sebekhombise ukuyithanda le ngoma le. Uma ukuthi usuyilalelile ake sihlangane ezansi sizombona ukuthi wena le ngoma usuyize kanjani. Uma ukuthi ubungayilaleli awuyilalele mase sihlangana ngezansi siza ukuthi wena uyibona kanjani le ngoma le njengoba isivunywa abantu abaningi esingabala khona ongizwe omnikeza onjoko ihobosha ake sihlangane ezansi ke sizombono wakho. Ambe sohlabale kandaya Patrick Mfwethu asambe sohlabale embodongweni Patrick Mfwethu asambe sohlabale komoloza Patrick lapho uphethe malini Patrick lapho uphethe malini Sengihlabela phambili futhi indaba enguphathele zona ezokuthi umlandeli ohamba phambili kwezegcwama elisha uMatshitshi usephumile obalo waxeka uQuality wathi uQuality nje uyafana nomuntu oboleka imali wathi lokho kubona ngokuthi akakwazi nokwakhe ekhaya kuba sethi yisigwile nje imbumbulu awulaleleke idinga utholele yona einkundleni zokuxhumana mase sihlangane ezansi sizombona ukuthi ngabe wena uyibona kuyinto right yini ukuthi uMatshitshi agxeke umuntu kanje. Uma msezana lapho athi ngishayina ko usigwile imbumbulu kwabiyena ushaya shasigwile imbumbulu kwabiyena ubona umuntu akasibasembuzo ukuthi imfana kithi lokho ijoke xa kabila nize ekhaya kimi uzonikeza imbuzi dayise liphesha lapha efuna ukuphesha khona wey makangaka awana manga mfana kodwa madoda siyakwazi wena unalutho wena umangena endlini ashude vale emnyango ngavele vele awunalutho mfana kithi ukhala amanzi njengengcuba siyakwazi yokuyeka mhlazana mfana wangitshela ukuthi ngobani ababeke kusema-restaurant nakhona ukudla makusemaseyilini shemfa kabiyena sigula imbumbulu bathi uyehlenyuka ko-Small Street ucinga umuhle kokuya phakathi kwabantu ngizengusole mfana kithi uyasinda umtshalo wamandiya etengweni petapete uzokuthola ongconywana unjalo nje mfana kithi awusukane madoda shaye khona nje la ngithanda khona unjalo nje kusobuye kushintshe futhi shanda uye njengendlala fakabiyena ngiyakuzwa mfana wami uthi ufuna ukhona nomahlalela uhlula yini ukuzondla wena njengoba usewuzwe phezulu nje awuzondli ngani wena ukhuluphala eqala zondla wena ndoda awuqolela umntwana ukushawa namzazi ungena ukuthi ngibani obeboleka imali shalo nje. Ezogcina futhi indaba engudotsela zona ezokuthi uThozani Langa uQadasi noMaqhinga babongeliwe okhosini emva kokuthi behlabane kuma-award amasama. Sakhumbula ukuthi uThozani Langa uhlabanile ngendondo eBest Maskandi kwase ukuthi uMaqhinga noQadasi okumlungu ocula umaskandi bahlabanile ngendondo ukuthi bakwazi ukucollaborate kahle. Ake hlangane ezansi ke sibabongele phinde sisonge nalezi indaba lezi kade ngikuphathele zona namhlanje ngumfo wamahlobo ayengidede indawo ngiyabonga.